Ukudla esikudlayo kubalulekile kakhulu, hayi ukuthi uyoze ushintshe ukudla okudlayo. Kepha yidla ukudla okusha, wenze nesiqiniseko sokuba kuba khona zonke izigaba zokudla. Ezinye ke futhi indlela ke futhi esingaze sizenze noma izinto esingaze sizisebenzise ukuze sihlale siphilile, siphila positively, okusho ukuthi siphila kahle negciwane lesandulela ngculazi. Ukube ukuthi nje kuphela wena uzowulala ngokwanele, umzimba wakho wenza ukuthi uhlale urelaxile, ukhululekile. Angisho ukuthi phela ulala usuku lonke uzoyivalela endlini ungafuna abantu bakubone, cha, ulale nje kahle ukuze umzimba wakho uzohlala ukhululekile. Ukuphila ngendlela efanele nengcono kusho ukubuka izinto ngeqiniso. Khona akusiyo into elula, kepha ngenkathi ukhululeka ngokuba ne-HIV, luningi usizo nokwesekelwa ongaluthola emndenini nakubangani. Ezinye izinhlaka zokuphila ngendlela efanele. Cabanga imicabango eyakhayo. Yidla ukudla okusha nokunempilo. Nyakazisa umzimba. Impilo yezomoya. Abangani abaqotho. Joyina iqembu lokwesekana. Okokuqala ngqa, yazi isimo sakho nge-HIV. Ungacabanga ukuthi ngeke nangengozi ukuba unayo i-HIV. Kepha uma ungakahlolelwa i-HIV, usuke ungakalazi iqiniso ukuthi awunayo noma unayo yini. I-HIV ingena noma ngubani, omnyama, omhlophe, onothile, oyisichaka, ongungqingili nongeyena, oshadile, oshadelwe, ongekho emshadweni, othembekile, ongathembekile, omusha, ngisho nomdala imbala. Sonke sahlukahlukene, kungenzeka ukuthi usuphila ngendlela efanele, sekusele izinguquko ezincane nje empilweni yakho. Uma ungakaphili impilo ngendlela efanele, guquka kancane kancane. Ungaguquli konke kanye kanye. Nokubambisana nomndeni nabangani kungasiza kugcina sekuyindlela ophila ngayo njalo njalo. Ukuzimbandakanya ne-support group kuhle kakhulu. Nokubambisana nabanye abantu abaphila ne-HIV kuhle kakhulu futhi. Kuba lula nokwenza izinto kube khona okwesekwa. Asiqhubekeni nokufunda kulomkhakha, sifundise nabanye abantu futhi. Size sibonane ngokuzayo. Nisale kahle. Antiretrovirals now, while we only have 56,000 people who are on antiretrovirals in the public sector, and only 3,000 out of those are children. In KZN alone, we have had 22,000 people who have had their CD4 cell counts done, and out of those, 21,000 need antiretrovirals now, while we only have 11,149. Is it 15,000? Is the statistics correct? Or it's just the way of government to get tax off its back? Why? Why such long waiting lists when we have more than 600 people dying of AIDS-related illnesses every day? Why? We need 200,000 people to be put on antiretroviral therapy.